Sanibonani wengane zakwethu ukodole okankomgodolo umfana niyalwazi udaba. Ngithi namhlanje ake nginixoxele ukuthi lapha ku-NFP uXabene uBendle. Yebo mangithi uXabene uBendleke ngisuke ngikhuluma ngomasipala waseDumbe nomasipala wakaNongoma. Webhansi uBhansi uBhansi lo kuthiwa upresident we-NFP. Webhansi yini oyibanga noSibusiso Mkhabela lo imeya yalapha eDumbe. Njengoba umbhaleli incwadi uthi akasho isizathu esingenza ukuthi ungamxoshi. Phansi kwenze njani ngizwile kuthi nini ubuxabana namakhansela ufuna ukuba yikhansela ngapha uthi upresident we-NFP. Umkhabela kuphendulile wakuphendula ngencwadi wakuphendula ukuthi hey awukahle wena umancane ugaxele Bhansi angithi wakwazi ukuthatha imali wena uyojoyina iGNU. Awungitsheleke wenze njani ngalaba bala phansi kwakho ni NEC labe NEC njengoba wathatha imali yokujoyina iGNU wabenze njani wabahlephulelo wabenze njani. Wonke umuntu ok-NFP le ndlu ngizoyidudula angifuni ukuthi ngithi ngidudula bese ingxoba invalela ngaphakathi. Phumani ku-NFP 2026 it's an end of NFP. Mina lo self ngizoyivandalize ngiqede iNFP. Hayi ukuthi ngiyabuza ngiyanitshela ngiyanixoxela lapho nje uBhansi nginitshela unenza iphukuphuku zogcina makhansela eNFP ngiyazi ukuthi niyasebenza. Qedelani le term niphume iyasha leyo nitshelwa yini. Angithi wena Bhansi ubhalele nomshangane undabandaba lapha kwaNongoma wambhalela incwadi akakakuphenduli kundabandaba usaphendulana nomfoka Mkhabela uSibusiso lapha eDumbe. Anizweni impela uXabene uBendle noSibusiso wuwe owenza ukuthi kube nje ngoba ufuna ukuba imeya ngapha upresident weqembu. Ukona abanye ngize ngababhala phansi la abanjengoNtombela lapha eGruleni. Wentombela iyasha lendlu phuma la ngifuna ukuthi nithi anginitshela ukuthi iNFP ilengele phekwewa ngizoyidudulela ngaphansi ngizoqeda nyangayo iNFP. Kosala abayi3 abayi4 lapha kuNFP nakhona ngibazi bo besaleleni ngoba iyasha leyani kuzoba khona uZandile Myeni lapha eThekwini. Zandile Myeni phuma kuleyo ndlu izogxoba ngizwile bethi ngathi usekela meya. Nkosi yami phuma Zandile utshelwa yini iNFP ngizoyidudula ngiyithele ngaphansi kwewa sumkhonto wesizweke masipala waseDumbe owakaNongoma ngizobe ngiqinisekisa ngizofika qathatha kulabo masipala bobabili ngebantu nje bakhona sizobathatha sumkhonto. Hayi ukuthi ngiyayibuza le angiyibuzi ngiyanixoxela nje sungayikhulumela ke wena ukhulumela okuthandayo bese kuzoba uSiphamandla Ntombela lapho Lundi. Siphamandla unenza iphukuphuku uBhansi unenza ilimi uBhansi. Phumani kuNFP into engekho ke le NFP phumani kiyo. Niyangizwa ngithini? Phumani uBhansi unenza iphukuphuku kuzoba uziyamlandela uMakhumana uziyamlandela Khumana nakho sengithi Makhumana angazi noma indoda nombani uziyamlandela Khumana. Yebo lapho okhahlamba weziyamlandela phuma kuleyo ndle eshayo nizoshela phakathi ngizoyidudula ke ngizoqale ngiyidudule bese qhamuka amalungu omkhonto nomentshisi ethi mbo uthi kuphele ngeNFP. Ngithi ngeNFP 2026 it's the end of iNFP. Kuyaphela ngeNFP. Ngeke izibe ngishona nekhansela elilodwa. uBhansi uyibulala ngamabomu iNFP ngoba akazi ukuthi yasungulwa kanjani. Yikho ibulala nje iNFP. Soyiqedela ke nathi ngoba nawe uyayibulala. Anginaphisi ke manje. Yebo kuzoba uNcami Magwaza lapha eMthonjaneni. WeNcami mawufuna ukusurvive phuma kuleyo ndlu leyo. Phuma kuleyo ndlu Ncami uyazi. Ngizwile kuthiwa nonobhala jikelele wenu umfoka Mdletshe usephumile. Phumani kuleyo ndlu yasha. iNFP ngeke ibe nekhansela ngishela lodwa ngo2026. Ngizobe ngila ngikhalisa isibhaxo. Mbo angidlali nani.
bese okugcineni ke ngoba sengivala nge-IFP ozakwenu omasipala abayi-IFP ngizobaqeda bonke osindile impela kuyobe kuyilo osebenza ngempela kodwa nje ngizonibhoka and I'm ready for ama-local government manje sengi-ready for u-2026 niyangizwa ngithini phumani kule ndle shayo ye-NFP bansi sibaxhaphaze kwenela abantu lapho ku-NFP abaphume bephele ulwela nekhundla zokuba yikhansela ngapho bangisana nemeya bathule nje bakubuka uSibusiso Mkhabela kagolozi kuya ngokuzolala enugolozela into eright uyamlawula too much bansi nazi-ke indaba zenu ngiphethe zonke lapha ku-NFP ngisazonidilizela nazi incwadi lezi noma zingaveli kahle incwadi ebhalwe uBhansi kwase kuba incwadi uSibusiso lade phendula khona uBhansi wathi hey awume wena mina phela ngiphinde ngibe unobhala jikelele it's good, it's nice 2026 I'm ready and ngizovandalize amaningi amaqembu ngizobe ngivandalize ngiqeda nya sithathe omasipala bezokwazi nabanye abantu ukusebenza umasipala olahlilwa sedumbe noba nongoma